Kodwa mhlawumbe ukhona la mfihlayo ngoba wengeke ugogo agwetshwe udokotela engakhonfirmanga ukuthi ingane idlunguliwe. Engibona ukuthi mhlambe kungenzeka ukuthi ukhona lo vikelwayo. Kusema Owayidlwengula ingane kwase kuvikelwa ngogugu-ke ngoba phela kushuthi yena wengenawo ama-powers wokuthi angakwazi ukuyivikela ngoba ugugu kungenzeka ukuthi laba bathi waboshwa kanjani engenacala. Guys, enkantolo uyaboshwa ungenacala muhluleka ukuyiphendulela. Yes, noma imali ingenayo sisebenzile uyakwazi ukuyiphendulela. Mina guys ngisebenza ngalezi ingane ezikwesimeni sanonhle. Ngibase ngala eThekwini but ekhaya iseXhopho, eCarisbrook futhi. Into engididayo kuNonhle uma ethi umalume ubengidlwengula ngaphambili nangasemuva. Ngikhuluma ngo9 years wengane engenzeka noma yini engqondweni yayo engakhubazeka. Angeke ize isho iyayibonakalela ukuthi khonto enzakalayo lengane. Even esikoleni yabonakala. How come ukuthi yena akayikho wambona? Futhi nje kwawena ungahamba kanjani udlwengulwe ngemuva? Yes. Yebo. Uyabo wena umdala nje. Ngemuva uqhuma uhlala ubhekele. Kade aphindaphindwe akazange kayi-1. Yaphindaphindwa leyo nto leyo. Cha yona leyo nami yanginikeza iquestion mase ngizwa ngasho ngathi hayi yabona ke lena. Hayi. Seyinakuningi nami guys hayi bafethu ayangidida and ingane izothi okay umalume ungihlukumezile hayi kanye kaningi kodwa ngiyamxolela. How come? Umalume akacolisanga mfethu akacolisanga. Yesu sengaphuma. Levelumxolela kanjani umuntu ongaxolisanga? Usaphika ngalutho. Usaphika nanamhlanje guys ukuthi after ukumxolela ngiyavuma ukuthi umuntu ungamxolela uthi hayi ngiyamxolela ngoba ngifuna ukuthi mina ngibe at ease. But uyamxolela futhi akaphume. Akaxolisi uyazehlisa. Yebo ngiyamxolela ngoba uyazehlisa nami ngoba ngifuna ukuba naleyo nto ngidlule kulento ngoba uyazehlisa. Ngixolela kanjani umuntu ongaxolisa oliphikayo icala namanje? Yebo. And yep. Hey guys. I saw we should put us like it. Mhlambe nathi besiyabo majaji mina bengizomkhipha shamba buku ayikho lento. Yebo. Hayi angifuni ukuqamba manga guys. Yabo asiyiphikisi kukho konke kodwa engathi khona okumele basitshele kona. Asiyiphiki but sibuka lokho sesikuzwile khulunywa. Yes. Okay lo muntu uthe yena angenzanga lutho. Angimdlwengulanga umntwana. Angazi next ngihlelele ngibhantitele into engingayazi. And then umntwana nomama bayavela bathi uyenzile kodwa ke akasale asebayavuka ukuthi akaphume. Abomakhelwane baze enyinto ukuthi lo muntu lo beka umuntu beka so asimazi ukuthi asibone ukuthi bayangayenza into enje uyakubona nje. Inkulumo yakhe mina iyangidida kakhulu futhi efaka imibuzo eminingi kumina nabantu abaningi ke futhi eNingizimu Afrika nesiqiniseko sokuthi batheme beyilalela ivoice note yakhona imibuzo efikayo eminingi inkulumo ekhulunywe uHansi. Lento ke mina engidida kakhulu ukuthi indlela abeke ngayo uHafuthe yanukubezeka ingane and then lento le yasekhulunyelwa emakhabeni njengomndeni ukuthi ke ugugu uzohlawula ukuthi uzohlawula ini kubani angazi ke lapha right masa kwenzekile ke lo ngicanga ukuthi network yakho kuzwela ayinhle kahle kodwa afuthi yakho
ngisemgaqweni bafika ngathi mangisazwakala yini. No, Noma uyazwakala. uButhweli noma wenathi noma uButhweli ngoba akazwakali kahle angithi intambama bongathi sobuya ngo9. No, siyamuzwa manje ngicela aqhubeka angene futhi. Oh, okay. Ngiyaqhubeka. Kodwa. Ya uyazwakala. Right. Ngigcine lapha ngithi-ke bese kuba nesigaba sokuthi uNtuzu useganele uganale koGingqozigodi ePlainhill. Right, ngilandela nje unga-understand kwami nge-voice note. Bese ganele uNtuzu ePlainhill ingane ayisekho. Kwiqiqi manje sokhona isimo somkhonto osowukhona osophethwe uGugu ukuhlasela uNtuzu. Lo mkhonto uqhamuka uNtuzu uhamba wahlasela emzini wakhe noma uhlaselwa khona la ekhaya. Usebuye nini ukuba la ekhaya uNtuzu? And then futhi inkulumo yakhe isekuthenini njengoba ngangikubalile kuma-comment ukuthi ukungezwani libe nizalwa umama oyedwa nobaba oyedwa kuba nomthelela omubi. Kwane-statement asibekile sokuthi laphaya endlini kaMdekadeka into okuthiwa ukuxabana into abangayazi bayasukela into engekho. So umkhonto usuphakama kanjani ebantwini abasha abazalwa abashadikazi abangaxabani na? Iphinde iqhubeke inkulumo yakhe. Ekuqaleni wa-accuse uGugu ukuthi ulenzele icala kwakhulunywa as umndeni. But futhi uma soyilalela inkulumo yakhe emveni kwaso sonke lesikhathi uthi yena bebesalindile ukubona ukuthi uGugu wayenza yini lento noma cha noma akayenzanga. Ngazi noma nizwile le nto part le noma mhlambe mina ongayi-understand kahle leyo. Inkulumo ebengezenza kule voice note eziphuma kuHafu. Iyangidida-ke le nto-ke ngoba mina umthetho angiwazi. Ngingafike ngivulele icala le-rape manje bese liyekwa lingakhulumi. Ekuhambeni kwesikhathi bese kuzoba khona ukuxabana kwami nomuntu oyekade ekhulume ngecala nami. Uma sesixabana nalo muntu icala eselivuka manje selibhekana nami sokuyile rape akusona ne-assault. Lishintsha kanjani icala le-assault liyoba i-rape? And ecourt kuyiwe nini kovula icala le-rape? Kuyiwe sokuqhatsheni kwaphakanyiselwana imkhonto na noma lento lecala le-rape lavula before kuphakanyiselwana imkhonto na? I-misunderstanding yami lapho. Ngokwami ngokucabanga nokuyibona lento ukuthi-ke bafethu yazi ukuthi izinto eziningi ezikhulunywayo la zingaphenduka zibe yi-prep nakubona labantu laba okuyibona esikhuluma ngabo manje ngoba nabo bane-defense system abayisebenzisayo njengamanje futhi kuyasetshenziswana kunabantu abathize engicabanga ukuthi basebenza nabo ukuze kuchithwe lento lecala likaGugu libheke ngakuyena ngoba indlela esengibuka ngayo mina ngathi bona bafuna uGugu aphume ejele kodwa aphume engathi kuyenzelelwa engathi uyaxolelwa umndeni uGugu aphume ejele ebe enecala ngoba bayabona ukuthi ukuphuma kweqiniso kuzogcina kuba khona abantu abaningi abangena enkingeni ngalolu daba likaGugu ngoba zange lube lenzeke ngendlela ekahle from the beginning. So engicabanga ukuthi-ke manje into eseyilwelwa ukuthi uNtuzu akabe safe onina wengane, ingane ayibe safe, le state asingasiwishwa according to a statement bona asebesiphethe njengamanje. Mina engifisa ukuthi-ke uHafu akuphendule ukuthi angifuni ukukhuluma into eziningi ezitheni ezozingilethele amazenzo kodwa ngifisa kube khona umuntu ozobuza uHafu ukuthi le ngane uNonto ngesikhathi ifike esigabeni sokuthi-ke manje siyaqoma iyakhulelwa ingane yokuqala kwenzekani esifeni sayo kwenzekani ngesikhathi ukhulelwe? Amaphi ama-complications abakhona? Bangakhona yini isimo sokuthi kuthiwe njengoba ukhulelwe kuney'nkinga ezinje bahamba baye ebantwini ababonayo kwafika kwathiwa cha kunenhlambuluko okumele uyenze ukuze kulungisile. Akasichazeleke uHafu ukuthi eyiphi le nhlambuluko-ke ingane yayikhipha emva kwaloko ukuze igcine seyizele ingane yayo ingabi nankinga. Ukuphi ukuhlambuluko kwabakhona? Yahlambuluka ingane yathini? Bathini bona bewumndeni emva kwaloko? Ize siqedeke indaba ukuthi ingane yalikhuluma iqiniso. Thina engingakhuluma engifuna ukuthi abantu bakwazi ngoba nginemibuzo eminingi eyokuthi umphakathi wawuthuleleni. Bakithi ngifuna lazi ukuthi thina asihambisane nokuhlukumezeka kwabantu besifazane ney'ngane. Sasingeke si-entertain indaba ukuthi kuthiwe uGugu udlengulile bese thina sithathe i-personal figure yakhe or i-personal structure noma indlela esim-understanda ngayo sithi cha guys lento ikhulunywayo ayikho. Kwakumele ukuthi sikulalele okushiwoyo umthetho uyidlala indima yayo noma wasabamba ongenzansi sonke kodwa sesigabeni ngokuthi uma kukuthi uGugu kwenzele lokho uzokujezela
asimboni thina ekufanele lokho kodwa uma kuthiwa ukwenzile it's fine. Wabosha ugugu sathuka kanjalo yahamba iminyaka. Into ezile yareza indle bekuthina namehlo ingesikhathi sokukhona sokuspreadeka ukuthi hayi ingane seyikhuluma kunye manje ngokuboshwa kwamalume wayo. Lento ke manje eyafike phinde futhi yafaka ingcindezi kubantu ukuthi ke manje njengoba ugugu ehlezi lapha sekuvele ukuthi akazange ayenze lento. Kumele kube khona ama-processes enziwayo ukuthi akakhishwe. Imbuzo beyifika futhi ke ukuthi uma ngabe khishwa uzokhishwa aye bayohlala laphana kaMdikadika yena ugugu noma kuzomela ayohlala esithotsheni ngoba uma kuthi kumele akhishwe ayohlala lapha bazohlalisana kanjani. Yabona. So ezinye zeyinkinga ke ebezifike zibe khona ke kithina ekuthenini lezi zinto zikhulumeke nanokuthi ngale ngasekhaya kunalento ukuthi indaba zemezi abantu azingene noma kuyizihlobo whatsoever kodwa indaba zemezi abantu ziyazingangena. Thina siyazingena manje ngoba siyayibuka lento ukuthi ibhlungu kangakanani. West part sithole opportunity thina yokuthi sikwazi ukuthi siyikhulume ngoba ikwazile ukuvela ngale ndlela evele ngakuma social platforms. Kwakwazi ukuthi ke sibe nendlela ukuthi nathi singakhuluma ngalento le ngoba nathi singamazi umuntu siyayazi into okukhulunywa ngayo sizwile futhi. Yabo. Otherwise ukuthi bengazange bekhona le video bekuzoba nzima ukuthi kube khona ukuthi ikhulumeke ngale ndlela ekhulumeka ngayo. Futhi ukuthi le ngane ayizange ifike esigabeni sokuthi ikhulele kuze kube nama complications. Ingabe ayizange mhlawumbe ivele le ndaba ukuthi kanti vele kwayesekuqaleni azange enze lutho kubo. But njengamanje sokukhulumeka ukuthi yenzeka lento njengoba ekhuluma nje nomfowethu lo ngale ndlela ekhuluma ngayo. Kuyasiconfuse ke thina singabantu ukuthi kanti beyisuke phi yona kwayona le ndaba ukuthi kube khona isimo sokuthi le ngane ilikhuluma iqiniso ngale ndlela ekhulume ngayo. But ke okuningi engingakusho ukuthi engicabangayo ukuthi okuyibona abaliphethe leli cala sebeke baxhumana nogugu nje basoke sathola khona la enkundleni zokuxhumana banayo information esolid from ugugu ukuthi icala liqale kanjani from the beginning. Kuningi okwaziwa abaphethe icala njengamanje esingakwazi thina as public and enginesiqiniseko sako ukuthi labantu abaphethe icala sonke siyabethemba ngoba sokunemphumela eminingi abayenzile ukuphathwa kwamacala afana nalawa. Ngakho-ke sinako ukuthemba ukuthi uma kukuthi kukhona iqiniso elingekho ngalento bazokwazi ukuthi bakurivile lokho. Uma futhi kuwukuthi lento le ekhulunywayo ukuthiwa yenzeka ayikho bazokwazi futhi ukuthi babuyele kuthina basi-expose ukuthi guys ayikaze yenzeka into enje ukanje kanje. Angazi uma sengikante kakhulu nibafethu ngizocela ukwehlela ngenzansi ngoba khona nami ngisendaweni endlela. Kodwa ngicela ukuvela nje nombuzo wodwa ukuthi ingane isela bani? Allo? Ngicela ukubuza ukuthi ingane isela bani ukuthi icala ukuthi umpukwa kaMdlengulanga sindisho nje ukuthi ukhona nimtshelayo lo lapha ekhaya. Ukufika kwalento ke thina ngizothi siwumphakathi ukuthi kwaba khona inkinga yabakhona nje bengingachaza ngendlela eyafika ngayo kumina ukuthi kwaba khona inkinga yokukhulela kwentombazane yaba ney'nkinga okuyiyona into eyagcina seyenza ukuthi-ke akahlambuluke ukuze akwazi ukuthi azale kahle ingane yakhe. Yabona iyaspreadeka yabona noma ngabe liphi ilunga lomphakathi ongathi uma ufika eFacebook ulibuze ngale ndaba uzokutshela same ngoba sonke sazi into eyodwa. Yabona sonke siwumphakathi sazi into eyodwa ukuthi ukagcina sekukhulumeka into efana nale. Iyona lento eyenze ukuthi sizithole sesiphatheka sesinga nokucikeka sinamalungu omphakathi ukuthi lento lena kanti kumele kuze kube njani, kumele kuze kuthiweni ukuze lento ilunge. Kwaphela manje uma ngabe intombazane seyikhulumile lento eyikhulumile ayilungiswe phela ngendlela akwazi ukuthi akhululeke lo oboshwe lento angayazi lapha ejele. Akusho ukuthi thina silwele ukuthi ugugu akaphuma ejele into akayenzanga ngoba sikubukela phansi indaba yokunokubezeka kwabantu besifazane nengane cha. Ingoba sakha-understand sakwamukela siqale thina ukuthi sibe ney'nkinga uma sesizi ukuthi kukhona isimo sokuthi lo mbhema akayenzanga lento ngoba ingane ithi. Yabona okungenzeka futhi njengamanje seyinkulu into eseyisetshenzwa maningi imihlangano ekhona ziyashintsha i-statement ukuze kuseveke umuntu owavula icala ngendlela wrong ney'nkulumo ezabakhona ezirong ezagcina futhi sezenza ukuthi lo mfowethu aphathe ejele ngento engayenzanga. Mina ngiyabona ukuthi akafike ubhudi lo
la kulapha ekezosichazela nathi ukuthi kahle kahle kwenzakalani yena ngokwakhe simfake nathi imibuzo ngoba lento uyikhulume ngoba eseve thina kade sikhuluma nogogo eceleni izolo kade simcelile futhi naye ukuthi akake ukuthi uGoodGood mase siyephuma ngoba khona into enhle esifuna ukuthi simenzele ngisama TikTokers ngicela ukuthi angasilahlekile abe nathi axhumane nathi ahlale nathi ngoba uyena umuntu oseduzane okwazi ukusondelana naye olive sesivula siyalandela futhi ukuthi kwenzakalani semva kwakho uGoodGood sinaye so sengifuna ukuthi ngelinye ilanga mayikhona kube khona into enhle ekufisayo ukuthi simenzele ngasama TikTok so bengingafisa ukuthi mangathiwa sithola mhlawumbe omunye wabo angabe uTuzu noma ulo umalume lo bhuti ake naye sichazele naye simuzwe ukuthi uthini simfake nathi imibuzo asinikeze isikhathi nje sithole naye isikhathi simfake imibuzo ongakwazi mhlawumbe ukuthi le nto ingenzeka nanokuthi-ke yabona njengoba mina currently ngi-based la eThekwini angikwazi ukuthi nginga-organize into efana naleyo okwamanje kodwa-ke futhi ngiyangidabaza lokho ukuthi kungenzeka okokuqala abantu abaningi laphaya abekho ababaningi la kuma-social platforms even ama-phones abaphathayo abanawo ama-phones ama-smartphones and stuff and noma abanye benawo ezinye iy'nkinga ezifike zibe khona futhi network nama-issues ama-data and so ezinye zezinto ezingaphinde zibe yinkinga yabo and-ke bandla le nto le yasidida kakhulu ngoba yazi ukuthi eminyakeni eminingi eyadlule sasike size sibuzane samalungu omphakathi ukuthi kahle kahle u-Elias uGugu Elias elinye igama lakhe nje lesikole ukuthi kahle kahle u-straight yini noma kanjani ngoba yabona sonke siqale saqonya singaphansi kwakhe ngeminyaka yena singakaze simzwele lutho ukuthi kukhona intombi ngakayishela noma yakayamqoma sibangele kakhulu mase kuthiwa sekube khona isigaba sokuthi yena useze waba semizweni yokuthi usengaza nokubeza umuntu wesifazane futhi ingane yadadewabo yasidida kakhulu yona lento yavele yakhombisa ngokusobala ukuthi cha kahle kahle lo mbhento uyasukelwa kakhulu kodwa-ke ngeke sande kakhulu ngemlomo bafethu ake sidedele abanikazi bendaba nabaliphethe udaba sibone ukuthi bayiphusha lento bayibhekisa ngalapha thina solokhu sibaphushile sibasapota ngendlela esisaphotha ngayo kodwa ekugcineni iyogcina ilungile lento Wabuzela usaphila umama womntwana lo yadlongolo uyaphila umama womntwana ukhona ukuthi ngizokhona bathi sashona abanye bathi siyaphila angabe ngisazona kuyona hayi siyabonga futhi kodwa nangu sisibusha ngathi ube nombuzo lusho usuvele wawuphendula umbuzo kade ngifuna umbuzo kade ubhalela kuma-comment ukuthi wena njengelunga lomndeni uthini ngalolu daba ngifuna kuleya comment kodwa ngathi bebesho njalo ukuthi wena njengelunga lomndeni uthini ngalolu daba lolu ngiyacabanga ukuthi iphathe njalo iphendulekile uma ngabe ngiyibeka ngendlela yokuthi usuphendulile ngakho ngisho ngathi uphendulekile ngase ngikhohlwe ngiyangicela ukuthi futhi wena uzwayele lo live nokanathi yebo ngelinye ngelanga ungene nje ongathi uthi ungafolowa ukuthi ngenile live uyakwazi ukuthi ya ngizokwenza njalo bafethu ukuthi enye into ebebe inkinga-ke kumina ngikwi-industry ebhedayo ngikwi-hospitality industry so isikhathi esiningi mina lezikhathi lezi za-late ngisuke ngisebenza ngoba njengamanje nje ngiyongena njengamanje no leso sikhathi ngento uyaqondana ngaso yabona akunankinga ya bafethu hayi sibonga nje kakhulu indlela enikwenza abafethu siwumphakathi nje waseKellisbrook namazize wonke ne-South Africa yonke nje siyabonga into enikwenza abafethu kuhle kakhulu ngokukhombisa support and into engichaza kakhulu as much as ni-participate kulento futhi akekho mengabe ngibheka ama-comments nabo live abakhona okhombisa ukuthi yena akanandaba nokuhlukumezeka kwabantwana nabantu besifazane as much as siyifighter lento yakho siyifighter phezu kwezinto ezithize eziphathekayo ezikhona
hayi ngoba sifuna ukuthi uma ngabe wenza ubelelesi bokuthi uhlukumeza umuntu wesifazane it's fine, it's okay, asihambisani nalokho. Ngiyabonga kakhulu bafethu, into eniyenzayo yinhle kakhulu, ningayiyeki siye phambili eNingizimu Afrika. Manje ama-cases afana nalawo azolunga uma ngabe sibambisana ngale ndlela, ngoba sokusobala ukuthi kahle kahle baningi abantu abanenkinga ey'fana lezi, abanye abanawo amandla okukhuluma, abanabo futhi abantu abazobakhulumela, kodwa ekupheleni kosuku kuyogcina kulungile konke bafethu. Sithemba njalo ukuthi sifisa lokho sonke ukuthi akwenze njalo ngempela, agcine liphuma iqiniso, ubhuti Gugu abuye azophila impilo yakhe ancintshe yona iminyaka eminingi kangaka, Nkosi yami. Eminingi iminyaka. And ngoba nomama ukhala ngalokho ukuthi uGugu wayenganantombi, wayehambela nje ayiphilela ayisontela, enganantombi, enganandaba nabantu besifazane. Hayi bafethu, hayi kuningi bafethu. Yabona-ke lo mama lo uMakaWanda lo kade ekhuluma la, umuntu onefayili elikhulu kabi ngaleya family, nezinto engeke ngikwazi ukuthi ngingazikhuluma la ngoba zipersonal, athi nje yena lo mama obezihendlisha yena, yabona njenga inkulumo yahafu ekuseni ithathe ukuthi ibe nokungicasula mengabe efuna ukuthi agxilise ukuthi abantu abakhulumayo abawona umndeni and so on. Miningi imibuzo mina engifisa ukuyibuza yena direct as umuntu omdala lapha kulela khaya, ukuthi wena ngesikhathi kwenzeka ku-A, B and C bokephi and wathini, ubaba wakho azabe usimo esikanje kufika la ukhona wena utheni? Ngoba lo mama lo uMakaWanda uyena ebegcine sehendlisha ngizozimo ezifana nalezo classified as akalona ilunga lomndeni, but ubaba omncane wakhe lo muntu esikhulumayo, ubaba kaGugu uthi bamncane kumdela nje. Kodwa anyway angifuni ukungena kakhulu kulezo bafethu, ngicela ukuthi ngehlele ngenzansi ngibonge isikhathi senu, nibe right bafethu, nibe nobusuku obuhle. Mhlawumbe ngenzeka-ke ku-live ntambama ngimbone nginijoyine, ngizobona ukuthi ubhizi kangakanani emsebenzini, namhlanje uma ngithola i-chance ngizokwazi ukuthi ngiphinde nginijoyine futhi, ngoba-ke mina angikhathalele kuthenjwa futhi anginandaba namuntu ukuthi umuntu uzocabangani ngami, uplane ukuthini ngami, uzothini ngami. Ngisho ngathi uyangivulela icala le-defamation of character, anginandaba, I can face it because ekupheleni kosuku kumele kulungiswe kancane bhuti. Sanibonani kancane ezwele ungena ematekweni bhuti. Wezwele ngicela ungapheli kulo live bhuti, ngiyacela kunokuningi ngiyafika manje, kunokuningi esengikuzwe kuwena, ngicela kulo live ungapheli. Mase uthola nje usherelo yedwa i-cellphone number yakho, ukwazi ukuzivula live ukuthinde siuze ukuthi ubhizi kangakanani bhuti, ngoba kunezinto esisafuna ukuzilandela kulo live esizizwayo ukuthi siphethe umnyombo westori. Ngiyacela ukuthi ube ngumuntu okhona. Ngiyabonga, ngiyaxolisa ungena emathubeni. Ngiyabonga kakhulu mfethu, hayi inkinga Ngiyabonga kakhulu bhuti wena ukuthi ube nathi nje mfethu ngesikhathi sakho nje, ngiyabonga kakhulu. Kodwa ngelinye ilanga ngiyafisa ubhuti wakho lo ekhuluma ukuthi akabe khona nje, sixoxe naye, hayi ukuthi mhlawumbe sobe simlise, kodwa nje sifaka nje umbuzo mayelana nalezi zinto ade ekhuluma, ngoba nathi futhi sisabantu base-South Africa asihambisani nale nto abayenza. ya kona bafethu ubuhlungu nanokuthi-ke mhlawumbe yazi ukuthi babe involved labo live laba bantu, mhlawumbe kungayiphazamisa i-process yale ama-lawyers abhizi nayo njengamanje, ngoba kuzoba khona imibuzo enizoyibuza abazohluleka kuyiphendula, and then uma sekufika isikhathi sokuthi-ke manje abakhulume ecourt, kube ngathi manje into abazikhulumayo banxenxe ukuthi abazikhulumi. Angazi ngenzeka ukuthi nge-wrong, kodwa ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ukufaka bona la kungase kuyiphazamisa le ndaba le esibhizi. Uqinisile-ke namaloya asho njalo lapha ethi icala lakhe asho njalo nawe. And okay bhuti wethu, ngifuna ukugcizelela kule nkulumo kabusabusa, bengisinami uzoyikhuluma ukuthi siyacela u-DM unathi inamba yakho, noma uyi-DM mina kuwena noma kuyena ubusabusa, kunankinga ukuthi nje ube seduzane nathi, kuningi esifisa ukwenza okuhle. Ngiyabonga kakhulu bafuthu. Please nje maphuma lana nje ungene ngale cala DM nami. Alright, ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu bhuti, sibonga nesikhathi sakho. Okay Lunga. Ngiyabonga uyena usisi ingane ongconoka, angasho ukuthi kuwumndeni.
Ngithi mina mhlampe emndenini wabo mhlampe bayizindlu eziwu5 emndenini ngoba umndeni osukhona ababaningi asibaningi kahle why sebezokhuluma ukuthi bahlala phansi bewumndeni kukhona ubhuti owayikhuluma lento uZweli ngisanda kuqala nje ukukhulunywa uZweli lonto akayazi naye njengoba esho ethi yena akayazi and indlela sebukeka ngayo uGugu sebukeka njengobaba noma njengomkhulu uGugu wa1978 mangingaphazami ishuthi ukuhlala lapha sekumenze kwangathi manje sephenduke wamdala yabo mase kube nemibuzo ukuthi lento bese siyikhuluma nje ekhaya sesize sesa create igroup makade kukhulunywa omunye aposte ngalento makade kune video efakwayo aposte groupini yethu ixoxe lento kwagcina ukuthi into eke ebuzwayo okay lengane yayino 9 years iyazi ukuthi umalume wayo wesonta alright lengane ibino 9 years iyazi ukuthi umalume wayo ubeyilala ngemuva nangaphambili okay ke kuyilaleni kwakhe emuva nangaphambili zonke izinsuku ibilala nomalume wayo kukhona ugogo wayo kukhona umkhulu wayo ezinye izingane bezilalaphi zilala ku round uGugu benendlu yakhe yiflat yodaka kade lala kuyona yedwa okay ngesikhathi ke bephuma ke iphuma yona iyolala nomalume bekhona ugogo benomkhulu belala la ekitchen kuthiwa ingane ikephi ngoba phela besilala khona zonke izinsuku elala nayo endlini lento vele akekho bekayixoxe ayikho ingane bekikhulume ngayo nomuntu nje obekaxoxe njengoba sayizoqhamuka manje and beke nama sign maybe abonisa kuyena uNonhle ukuthi hayibo phela niyabona nento ukuthi yazi kodwa umzalwane akekho right yes akekho right kuthiwa phela wayikwenza ukuthi nokuthi ayike kade ngazi ninotice into enjalo nomndeni mina ke ayi benginganotice lutho mina ngoba vele bengikade ngingahlali nabo nje ayikho into ebeyithene hayi ukuthi wena vele awekho amasayini ayikhona bangisho esikoleni wathi mayihambisa incwadi angazi incwadi yokuthini uthisha ngani noma uthisha social worker lanqaba ukuyisayina so hayi amasayini ayingekho noma kulona babonanga lutho futhi umuntu ostrong vele uyilembokodo le strong ethi noma kwenzeka izinto ikwazi ukuyimela ignorant into nje ngizibuza ngithi mina emakhaya amanzi akhiwe emfuleni and kwi distance kulomfula abakha kuwona makuyokhiwa amanzi nje bekungekho nto mhlawumbe ukuthi indlela yokuhamba ukuthi useshintshe iwalkie ngoba kunomonakalo ngo first day ke esikoleni kwi distance ukusuka phezulu kubo eya esikoleni lezansi why kungisho uthisha esikoleni bebenganothi ku first day lento ungathi banzima kuwena umdala ubreakwa usumdala how come eyingane yena eshiyane and then uMamtuzi umuntu onjani unenhliziyo elikhuni umuntu onjani loyo nje umuntu ongeke ukwazi ngisho ukumbeka enhliziyweni ngathi uthi akanayo kwayiyona ngathi ayikho ngathi akanayo kwayiyona njoba nje besaba ngisho ukukhuluma lo wamuntu ayi kubhlungu ukuthi kahle uyadinga umkhuleko ngoba phela mangabe umuntu onjalo uyadinga ukuthi nomndeni imkhulekele ngoba phela mangabe esebona ukuthi uhlulekile uGugu uzozama enye iplan ke kusho ukudestroy another family kodwa nje vele manje akasena chance yena nje kuukuthi abalinde until kuze kuukuthi lento iyaqedwa njoba singenelelwe nabantu abaningi kangaka abamela abathize yabo nje imkhakha ethize bese yingenelelile yena akalinda ukuthi naye lakhe ithuba lokuthi ayoboshwa liyeza benoNonhle wakhe finish mara uNonhle akanacala guys hayi ukuthi ngoba ngimele akanacala uNonhle yena kangithi uyabona manje uNonhle unecala lamanga semdala manje kusaqala ufidiwe namanje uyasaba yena angayisaba manje semdala umuntu usenengane you never know ukuthi lo mama umtreatnishe ngani maybe uthe uyazi ngathi usuthe kuyena yabo lelicala leli